welcome back to Say Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Soccer Stories, and today talking about iThonga. Guys, isikhuluma ngalo mfana ke ohluphayo abathi ke ulungelo. Ulungelo ke watrenda kakhulu la enkundleni zokuxhumana bethi akezwa akalaleli. Ngiyakhumbula guys ukuthi ke last week ubesaphanishelwa indaba ukuthi wathi ufundela ubodokotela esenza imali zabazali kodwa ke engayenzi yonke leseno 2 years wonke ke engayi esikoleni. So guys, ulungelo usebuyele ekhaya ke wafike ke wathi nentombazane nengane enduna. Ingane enduna kufanele yenzelwe umemulo or umhlonyane. Manje ke ulungelo usemoshile kasazi noma uyena oyimoshile ingane noma bivele imoshile ngoba ibonala vele umuntu nje ngazuthi vele ke isimilo sincane lapha na ke kuamahle. Guys, bathi ke the family's dignity hangs in the balance because of Lungelo's actions, njengoba ethatha ingane enduna ke wawolala nayo ke lapha na ke kubo. So guys ke umndeni kaLungelo uzoba senkingeni ke nenduna ngaloma induna izobadingisa endaweni or kuzokwenzekalani, kodwa ke sizwa kuthiwa bazosizwa ke ubaba ke kaZama uPablo ukuyena ke ozobasiza kuleyo nkinga ebhekene nayo. Umndeni wakadla guys usenkingeni ngempela. Angazi ukuthi uLungelo sekufanele enziweni ke manje ngoba phela ubaba kumshayile, kodwa ngazi ukuthi cha umfana akazimisele nje isidalo ngokushintsha. So guys, zikhona ke ingane njengolungelo ke vele ke empilweni ke, but ke ngeke asalunga ngoswazi bakithi, kodwa ngiyamblame nawo amahle, ngiyayiblame ingane enduna guys. Hayibo bisimlandela phela umfana, imlandela la khona nansi intombazane iyamfonela imibuzo eceleni nakhona nje ukuthi izithi sifike embhedeni kaLungelo nakhona ubuyibona nje ukuthi ayiphoqiwe futhi ayiqala into ekade yenza. But ke guys, anyway mangabe baba eseyibuza kulula kuyona ukuthi vele ithi hayi cha uLungelo uyena ongiphoqile. Asazi guys ukuthi izokwenziwani, kodwa ngazi ukuthi umndeni wakadla kuzofanele ukuthi uhlawule ke lapha na ke kubo kwenduna ngoba phela bamoshile. Asazi noma umcimbi wengane usazoqhubeka yini. That brings us to the end of this video. To leave your